Ngikhuluma nje inkantolo iqeda kungehlisa yangigwinyisa nebhokisi yathi cha ibail yami isikhanselile. Ngikhuluma ngisejele njengamanje. Abafowethu bafikile bazongibona, nabamili bami bafikile bangibona, abazoqhubeka bathathe icala abangimele. Cela ukubonga nje amasosha omkhonto lawa lapha phambi kwami. Ngibonga nobaba uNcamalala ummeli amthumelile. Kusasa ummeli wami uzobe khona enkantolo ngomhla ka-5 March 2025 8:30 kusasa sizobe sise-CR Swart. Ngiyabonga nje bafowethu. Mina ngistrong ke, mina inkunzi, mina unqaba ubandela umshini isikhafu lagazi lengalali. Into esasiyenza ngoJuly unrest yokukhankasela ukuthi umthethosisekelo awusetshenziswe ngokweqiniso nanokuthi akulungile ukubopha ubaba uNcamalala ngokungemthetho. Into namanje sisayimele esingeke futhi size siyishintshe. Akho jele, akho kusatshiswa, akho sentence, akho bail engiphucwa yona eyophinde ingisuse kulento engangimi kuyona. Ngiyabonga nje bafowethu, mina ngi-right, anginankinga, ngiyaphila futhi ngisazophila. Ngiyabonga.